Mpanza ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu engifisa ukuthi simnikeze ithuba azethule emsakazweni Nkosi FM. Sawubona Thabekhulu. Ngiyanibingelela balaleli, siyabingelela naNkosi. Siyabonga kakhulu ukuthi usiphe ithuba. Yebo ngiyakuzwa Thabekhulu. Hello? Yebo. Ngithi anganoma ngizwile ngiyavuma ngithi ngiyababingelela abalaleli. Yebo ngiyakuzwa ngithi sizwana kahle manje. Yes. Yebo besithi ke siyabonga kakhulu ukuthi usiphe ithuba lokuthi kuona wonke amahlelo amanye sesisakhuluma nawo amaningi lapha besichazela khona ukuthi bakheke kanjani insika zebandla zime kanjani. Namhlanje ke sithi ke ake sikunikeze leli thuba lokuthi sinikeze wena nomlaleli ukuthi usixoxele nje kafishane ukuthi umfundisi uMpanza engimazi ukuthi usebenzile lapha kwaJustice uqala nini ukuthi kwazana noNkulunkulu ekuyiphi indawo kuze kuzofika la khona namhlanje. Ngiyabonga lathi, ngiyabonga abalaleli. Angisho kokuqala ukuthi ngiyinzalo yebandla lamaNazaretha. Umama wami was an adopted child. Waye-adopthe umprofeti ena 11 years ngoba wayengenabo abazali, engenayo umama engenayo ubaba. Wahlala kumprofeti esesithi ubaba mkhulu. Waze wahamba emhlabeni engaphansi kwakhe. Emva kwalokho ke wayese ehlala kubaba ilanga. Waze wayogana kwaMpanza esuka kubaba ilanga. Wathi yogana kwaMpanza wasukela kwaShembe. Ngikhulileke ngaphansi kwebandla lamaNazaretha ngaba inkosana, ngagcina ngaba umshumayeli, ngaze ngaba umvangeli. Kodwa ngo-2006 kuSeptember ngashayelwa umanqumalo ucingo eseGoli. Wathi kunentombazana ethi udadewethu elokhu imvakashela la. Wathi uyaxakeka ngoba ngokwazi kwakhe anginayo udadewethu. Uthe mangabe ebuzwa ukuthi udadewethu kanjani, yathi lentombazana akamukele lokho emtshela khona. Sakhuluma ke ngale ndaba lentombazana, ngicabanga ukuthi kwaba yisonto ilokhu imvakashela. Kodwa kuthe kuyophela isonto wayesithi akusiyena umuntu lo. Ngathi mangibuza ukuthi akuyena umuntu ngani, wathi le ntombazana ngivele ngiyibone isisendlini ngingayazi ukuthi ifike kanjani. Ngoba kufanele ukuthi maye umuntu engena lapha ememeze ngimvulele, kodwa le ntombazana ngiyivulele. Ngiyibona ngoba isilapha endlini. Kodwa inomusa, iyangithanda, ithi udadewenu, kodwa futhi uma isihamba ngivele ngiyibone ngasekho. Manje ngiyabona ukuthi akusiyena umuntu lo. Wahamba ke silokhu sikhuluma ngale ntombazana, kwagcina sesibona ukuthi hayi, it is either a Satanist noma singazilutho olutheni ngeSatanist noma ingilosi, kodwa singenalo iqiniso. Kodwa yayingakhuluma lutho ngendaba yokukholwa nani, yayiqhamuka njena ibe udadewethu isikhonza. Uthe noma umanqumalo sesinaye lapha ehleli nayo yafika le ntombazana. Ngaleso sikhathi ke sasingasekho isidingo sokuthi ngiyibuze ngoba sase siyibonile ukuthi ayisiyena umuntu. Futhi sishilo ukuthi asingayibuzi lutho. Sahlala nayo mhlambe for 3 months. Umanqumalo ke waye ejwayelene kakhulu naye ngoba umuntu kwayena othanda ukuhlala ehleka. Yayiqhamukise nje amahlaya, qhamukisa amahlaya, kodwa ingatshengisi lutho olunye. Mina ngangishawa uvalo ngoba ngangibona ukuthi ikhona into le ntombazana ezogcina isho. So ngase ngibikela umfundisi uButhelezi wayengiphethe. Noma ngaleso sikhathi ngangasekho eLokhuzeni.
olundi kodwa ngangiphethwe nguyena esontweni ngabikela nomfundisi uKhumalo ukuthi kunesimanga lapha sale ntombazana eyaye ifike ikhulumeka idlale kodwa angiyazi ukuthi iqondene nani kodwa nginovalo ngoba sesibonile ukuthi ayisiyeni umuntu angazi noma ingilosi angazi noma isathanist kodwa kuthe nje mhlambe after 4 months kwase ku 2007 manje wayesethi lo ntombazana njengoba ngiyilapha nje ngithunywe ubaba ilanga ungithume kuwe uthi angizokubheka ngoba kukhona abantu abafuna ukukubulala ngenkathi esho lokho ke wayesengichazela izinto eziningi ezazenzeka esontweni ukuthi ngihlele engozini kangakanani abafundisi bafuna ukungibulala abangithandi kodwa wangagcina lapho wayeseke manje engitshela impilo yami yonke kusukela ekuzalweni kwami futhi ngenkathi engitshela lempilo yami ngiyazi ngoba wayengitshele ngegigaba kusukela ngizalwa wangagcina lapho wayese engitshela ngomama ukuthi umama ukumi kanjani wayesethi uyabona ukuthi lokho abakhona ngihlele eduze kwakho kulapho ke engajabula kakhulu khona ngoba into yokuqala ngabe sengibona ukuthi hayi ingilosika impela le ngoba uthi lo muntu lona uthunywe ubaba ilanga ubaba ilanga wahamba emhlabeni ngo1976 kodwa futhi ehamba ubaba ngo1976 kwayena ubaba ilanga ngangakholwa ukuthi umuntu kahle ngangimbona ukuthi umuntu wasezulwini so uma esethi uthunywe ubaba ilanga okokuqala ngajabula nje ukuthi uthunywe ubaba ilanga okwesibili ngajabulela ukuthi uze lapha ukuzongibheka ngoba vele ngase ngivele ngibona ukuthi ngase ngife noma yini ngesimo engangihleli kuso nempela ke wangibheka ngoba kusukela ngaleso sikhathi kwakuye ukuthi noma laba abayizitha zami bezohlangana azi bengakahlangana ukuthi bazohlangana besethi ungakhathazeki ngizobe ngiyinabo yonke into abazoyikhuluma ngeyikhona nangampela behlangane bekhulume ebuye ezongitshela ukuthi kade kukhona usibanibani bakhulume bathi bese engitshela ukuthi ngizobavika kanjani ukuthi ngoba babejwayele ukuthi bengakhela amacala bese bengithethisa amacala engingawaqondi so ke ngaphila leyo mpilo kamanje kwathi uthi mayesekhona abasakwazi ukungithola ngoba yonke into nokuthi bafuna ukwenza njani nganguthelwa uyena kuthena ngasolo sela ngo2007 kuze kube u2010 kwakwenzeka izinto eziningi asecaca ke nje manje ukuthi ingilosi le kodwa abanye abantu bengayiboni ibonwa yimina noma nquma lokuphela iyangenzela izinto eziningi engeke ngize ngicacise lapha ngoba ngangithathe isikhathi esiningi kakhulu kodwa into engiqonde ukuyichaza ukuthi leli bandla lakhe kanjani uthona ngo2010 kuJanuary kade ngayizolo silungiselele ukuthi siye enhlangakazi uthe ekseni sengifake nje sengigqokile nje ngithi ngiyahamba ngemsebenzini enkantolo ngayibona elengilosi siguqa phambi kwami ingilosi ke uma ngabe ifika nje ifiguqa ayikhulumi nomuntu imile so nawe uyaphoqeleka ukuthi uguqe ngoba usuke wazi ukuthi lo muntu oguqayo umuntu wasezulwini kodwa eseguqela wena ifika ke lo ntombazana esefika esiguqa phambi kwami ngase ngiyaguqa nami wayesithi ngithunywa ngobaba ilanga kuwe uthi angikuthele ukuthi umakhele indlu kaJehova
indlu kaJehova libandla. Yeah. Kuleli bandla uyofundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Njengoba kwakwenza ubaba. Mayithi ke kwakwenza ubaba esho ukuthi kwakwenza umprofeti ubaba mkhulu. Ma uthema ikhuluma lento ngaba nokudideka ngase ngithi mina ubaba ilanga uthi ngizolihola kanjani ibandla lamaNazaretha ngoba ngisiyena wakwaShembe. Wayese engiphendula ngolaka ethi akashongo ubaba ilanga ukuthi hola ibandla lakwaShembe. Uthena makhele ibandla likaJehova. Ngase ngiyathula ke kodwa ekuphuleni kwami ngoba ngabona ukuthi ungiphendula ngolaka lento ngangayemukela kwaku January 4 ingangayemukela lento kwahamba uthe ngoMay ngayo 2010 wayesentshela ukuthi ngingayi emhlanganweni kaMay ngicabanga ukuthi kwakuseJudiya. Ngaphatheka kabi ngoba ngaso sonke isikhathi uma kumhlangano ngiba khona emhlanganweni ngathi mina angikwazi ukuthi ngingayi emhlanganweni. Kodwa ke umuntu wasezulwini uma eseyishila into akalokho ephilisana nawe. Kodwa ke into yangidumaza ukuthi ngenkathi ngithi ngiyayilungiselela lokho ngoba ngaleso sikhathi noma ngazi ukuthi ingilosi kodwa kwasaduma ikhanda ukuthi ingilosi eyisima kanjani ungakayazi nendaba yengilosi ukuthi into eyisima kanjani ngoba kwakuyinto engakaze ngize ukukhuluma ngayo ngaphandle kokuthi ngifunde ngayo eBhayibhelini. Kodwa kuthe nje sengithi ngifuna ukuhamba ngiphikisa lento eyishoyo ngase ngishayelwa ngomunye umvangeli ekhona emhlanganweni wathi hey mvangeli ungezi emhlanganweni kunozungu owakhelwa lona. Ngase ngiyadumala ukuthi hawu bengifuna ukuphikisa ingilosi kodwa manje lo muntu angisakwazi ukumphikisa. Ngabona ukuthi umuntu lona uyena engimkholwa kakhulu kunengilosi ngoba phela lo muntu usemhlanganweni. Nangampela ke ngalokho angibange ngisaya emhlanganweni kuMay. Kuthe ngoJuly ngoba babe behlangane ingilosi ibe nabo betintshele nangesikhathi abazongibiza ngaso nokuthi bazongibiza kanjani isibisiyangitshela ukuthi angiyesontweni uma kuphuma nje isonto ngivele ngiphume ngihambe. Nangampela kwaze kwaphela inhlangano ngiya esontweni emini manje kuphuma ilokhuza ilati ngivele ngiphume ngihambe bayothi babheka bengithole ngingasekho. Bathe manje mabebona ukuthi abangitholi basebenquma ukuthi abaye ethempelini engiliphethe ePine Town. Beyongikhipha khona ngoba ngaleso sikhathi ibandla lapha elikhulu kakhulu. Abantu besuka endaweni beza lapha ngoba ngaleso sikhathi ingilosi iyayisisebenza. Isinikeza amanzi iphilisa yenza yonke into. Abantu abaningi sebazi ukuthi kukhona ingilosi lapha. Enye yezinto eyayenza ukuthi bethi bazongikhipha base bethi bazoma kulokho ukuthi mina sengikhonza ingilosi. Ngalesi sikhathi ke Thabekhulu usebenzisa igama la kwaShembe yini ebandleni noma usuvela usunebandla lakhe litheqekeleli? No anginalo ibandla ithempeli nje. Oh. Ngesikhathini kuphi lapha ngase Civic Center? La eCivic Center kwakuyithempeli nje gcwele onke amanaze ngangaphumile ebandleni. Okay. Kodwa kuthe mhla ka21 kuAugust baqhamuka abafundisi ababe u14. Kanti baqhamuka nje ingilosi singitshele yonke into ngabo. Nebandla sengilitshelile ukuthi ngikuleli isonto ezayo bazofika ingilosi singitshelele ukuthi bazofika bezongikhipha. Nangampela bafika bewu20 bewu14 nabavangela abathize nabashumayela abathize. Bafike babamba inkonzo ngikhona bathi nje mabeqeda umthandazo wesabatha ngase ngiyasukuma nakuqala. Sengibatshela ukuthi sengiyanazi ukuthi nize kuzongikhipha kanje.
sengiyaphuma ke ngavele ngaphuma ibandla lonke lavele laphuma langilandela sasesivele sihamba sifike sina basala lapha elokhuzini ethempelini laba bafundisi bengasazi bagcina nje sebeziphukuphuku nje kwase kuphela kudlula kanjalo kodwa kuthe emva kwalokho yayisifika manje futhi ingilosi isifika isithukuthele ithi ubaba ilanga ngoJanuary ukutshelile ukuthi phuma lapha esontweni wena enqaba awufuni ukulalela into oyisholo otshelwa yona laba abafundisi noma behlulekile ukuba bekhiphe manje kodwa na kanjani ngoOctober emhlanganweni bazokukhipha nabantu abakuthandayo ngeke bekwazi ukuthi bekuvikele yayise intshela ke ngilosi ukuthi bazothi mabesukuma bethini yathi lento abazoyikhuluma ngisho uShembe oholi ibandla ngeke ekwazi ukuthi eyivimbe ngoba sebeyiplane kahle ngisho ibandla ngeke likwazi ukuthi livimbe wayesethi ke njengoba uyenqaba ukuthi uphume lapha kusho babilanga kodwa ngoOctober ngeke uze uphele ungazange wakhishwa usukhishwa ngabafundisi uthi ubaba angizokutshela ukuthi khetha phakathi kokuthi uphume ebuhleni manje uyosebenza umsebenzi kaNkuluNkulu njengoba ekucelile noma uhlale kuze kushaye uOctober bese ukukhishwa ngabafundisi uthi ke uthi baba angikutshela ukuthi uma uke wakhishwa ngabafundisi ngeke yena esahlanganisa nawe into ezokwenzeka kuwe ukuthi uyothi ma uxoshwa lapha nebandleni uphume uyophuza utshwala noma uthathe intambo uzibulale noma laba bantu abafuna ukubulala bebe nendlela ukuthi bekwazi ukubulala ithi ke ingiyosi ke khetha manje noma ukhetha ukuhlala uxoshwe ngabafundisi noma ukhetha ukuba uthathe lento ekhulunywa ubaba ilanga kuwe ukuthi phuma usebenzele uJehova ngase ngithi mina ngikhetha ukuba ngiphume ngisebenzela uJehova sithi ngilosi uma kunjalo qala manje nakulungise yonke into ngoba kufanele kushaye uOctober ungasekho ebuhleni na ngempela ke ngakulungisa konke kwathi mhla ka 30 kuSeptember ngamemezela ukuthi ngiyaphuma ebandleni lamaNazaretha asebuhleni kodwa ekumemezeni kwami ngachaza futhi njoba kunjalo ngathi okokuqala ngiphuma ngoba ngikhishwa ubaba ilanga ngathi mangabe ngibuza engilosini ukuthi ngimtsheleni ubaba uthingo lento ontshela yona yathi ngilosi akumsebenzi wakho kumtshela lokho uzotshela ubaba ilanga uyabona ke ubaba ilanga kade wahamba emhlabeni kodwa yasho kanjalo ingilosi ngiyakholwa ke ukuthi wamtshela ngoba ngenkathi ngiphuma ebuhleni ubaba uthingo wathumela umvangeli ukuthi ememezele ebandleni ukuthi bengangihlukumezi ngabuye futhi ngathola abanye omama kaBaba ilanga bathi ubaba ubabizile wabatshela ukuthi bangakhathazeki ngokuphuma kwami ngoba ngisho ubaba ilanga ngempela ke ngaphandle kokuthi ngihlukunyezwe ngamaNazaretha angihlukumeze emva kuba sengiphumile kodwa ubaba uthingo akazange waze nje nakancane waba against ukuphuma kwami kwase kusho ukuthi ke ngokubuka kwami lento eshiwo ingilosi ukuthi ubaba uthingo uzotshela ubaba ilanga ube njalo I concluded ngendlela engathola kumi kanjalo ngitheke uma sengiphumile ebuhleni ngangazi lutho ukuthi ngizoshumayelana kodwa ingilosi kwaba yiyona engifundisayo ngoba yayisifika zonke izinsuku ngalesi sikhathi ke manje ayabe saba sesimeni
salohlaleleni besimejwayele nje kuyintombazana kwase yayisibonisa ukuthi ngempela ingilosi noma ingasho ukuthi ngiyingilosi kodwa yonke into eyayisho yaye itshengise ngoba ngaphambi kokuthi ngiphume ebuhleni ngabikela uanti wami owaye ewumthandazi noma esangoma kodwa futhi umkhokheli kuleli bandla lamaNazaretha ngamchazela ngalento wayesefika la ekhaya esengaluleka ukuthi ingilosi yakwaMpanza le ngakho ke kofanele ukuthi uyamukele ngokuthi uyihlabele ngithe lapha ngithi sengixoxa sengifuna imbuzi yayisivele ifika ingilosi yathi ngiyezwa ukuthi uthi uzongamukela ungihlabele ngathi mina yebo yayisithi ubani owanifundisa ukuthi ukhona omunye umuntu ohlatshelwayo ngaphandle kwaJehova kuphela nginguJehova emina yayisiqhubeka ithi njengoba uthi ufuna ukungihlabela njena uma usungihlabele uzongiphakela kusiphi isitsha uyazini isitsha esidla mina ithi ke ungawahlabela amadlozi akini ngoba wona angabantu abake baphila la emhlabeni kodwa mina angaze ngibe kulomhlaba ngiphile kulomhlaba yayithi yaqhubeka ithi thina samukela siphiwa uJehova samukela umhlatshelwa wamanoni asuke ephunga lamanoni asuke ehlatshelwe uJehova konke ukudla esikudlayo sikunikezwa uJehova ngoba singabantwana bakhe yeah so ke without saying ingilosi yayisivele sikushilo ukuthi by implication ayisiyena umuntu wala and ayizange yagcina lapho ngingakaphuma ebuhleni ngangumuntu onami okukhonza ukuhlaba okukhonze ukuya kubathandazi noma ngabe laba bathandazi bayisimo zezangoma njengayo anti kodwa ngangiya kuye kodwa ithema isifika yathi emva kokubishila ukuthi ubani owasifundisa ukuthi ukhona umuntu ongahlatshelwa ngaphandle kwaJehova kuphela yayisiphumela obala ingifundisa ngokuthi uphambene kangakanani noJehova ukuthi uhlabela amadlozi uphambene kangakanani noJehova ukuthi uyobhula yayisithi hamba uyemsakazweni uyoshumayela lento engikufundisa yona la ngempela bayazi abantu ngaleso sikhathi ukuthi ngaba komunye umsakazi okhona la eThekwini lapha engangichaza khona ukuthi ku-wrong kangakanani ukuhlabela amadlozi ngayisho yonke into eshoyo lengilosi kodwa manje ngisho lento ngesaba ngoba abantu babazi ukuthi nami ngiyayenza lento noma kade ngiyenza lento kodwa manje sekufike umuntu ongikhiphayo kulento ongitshelayo ukuthi lento iphambene kangakanani nenkolo kaJehova mhlambe yayibeke kahle ukuthi ngiyoshumayela ivangeli ngoJehova mhlambe kabekhulu ke sesila esikhona manje ngifisa ukuthi ke sibheke ngoba abalaleli njengamanje abanye abazi nomehluko phakathi kwebandla oliphethe manje nebandla lasebuhleni mhlawumbe izinto ezibalekile ngokweyinsika nokwenqubo nenkolelo ongathi nifike nehluke kuzo kuloko wawukujwayele ebandleni lasebuhleni iziphi okusetshenzisweni noma ngizofika lapho akukho umehluko phakathi kwaleli bandla nebandla lamaNazaretha njengemfundiso yomprofeti kodwa ukhona umehluko namabandla amaNazaretha njengemfundiso ekhona manje ngoba ingilosi yafike ingifaka esikoleni
uma ingifaka esikoleni enye into engikhohle ukuyisho ukuthi ingilosi isifundisa kakhulu ngehlabelelo zomprofeti isifundise ngeBhayibheli kodwa uma ngabe ifunda alikho iBhayibheli eliphatha ngesandla asikho futhi isihlabelelo siphatha ngesandla kodwa isandla sayo uma usibheka ungathi silokhu sinamehlo kodwa uma usubhekisisa noma esifunda siyayiphenduke sibe njengecomputer bese kuthi onke amagama noma ifunda iBhayibheli kodwa ifundela esandleni noma ngabe ifunda isihlabelelo isifundela eBhayibhelini ngakho ke imfundiso enkulu yengilosi yayi ifunde iBhayibheli ithi owokuqala yangifundisa ngoverse 3 welokhu womthandazo wesabatha uverse 3 uthi mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana nigcine umthetho wakhe owawuloba ngenceku yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eMkhosi manje na ithi ingilosi uyamuza lena lesi isisekelo senkolo yobuNazaretha njengoba yayifundiswa umprofeti ithi awukwazi ukuthi ngokwesekelo senkolo yobuNazaretha uphume ezimfundisweni zikaJehova njengoba wayishiya uMose so yonke into ibifundisa ngokuthi ivuselele izimfundiso zomprofeti ivuselele lokho esesikhohlwe ngakho eBhayibhelini ngangokuthi yangifundisa ilokhuza amavesi amingi eBhayibhelini achazayo ukuthi uNkulunkulu uyakwenqaba lokhu uNkulunkulu uyakwenqaba lokhu uNkulunkulu uyakwenqaba lokhu bese ibuya futhi iza ehlabeleleni ngoba yangitshela ukuthi ayikho into eyafundiswa umprofeti oyoke uyithole ephambana nemfundiso yeBhayibheli ngoba zonke imfundiso umprofeti wayesuke eyithatha eBhayibhelini ngamanye amazwi ke ayikho umehluko phakathi kwaleli bandla nebandla lamaNazaretha njengoba lalifundiswa umprofeti kodwa ziningi izinto eziwumehluko phakathi kwaleli bandla nebandla lamaNazaretha njengoba liexista manje eyokuqala nje iyo lena yamadlozi lapha thina sifundiswe kakhulu ukuthi singawahlabela amadlozi kodwa uma uya kwamanye amaNazaretha ayawahlabela amadlozi lapha sifundiswe kakhulu ukuthi singayihlanganisi nezangoma kodwa uma uya kwamanye amaNazaretha ayihlanganisa nezangoma ingilosi is highly against ukuthi kubizwe umholi webandla lamaNazaretha ngokuthi uNkulunkulu so lapha it is a sin ukuthi ubize umholi wamaNazaretha uthi uNkulunkulu kodwa amanye amaNazaretha ayasho kubaholi bapho ukuthi banguNkulunkulu bekusho lokho proudly so ke ngezinye izinto ezigamile ozothi mawufika kuleli bandla uthole ukuthi azihambelani nalezi yana ngoba laphana kukhulunywa ngamadlozi ngenkathi kukhulunywa ngamadlozi bese kuhlanganisa izinto eziningi uzokuthiwa ukhushulwa abantu kungeniswa abantu kwenziwa yonke into njena la sifundisa ukuthi awukwazi ukuthi uguqe emsamo umemeza abantu bakini kuphela kuyo yonke into uyomemeza uJehova noma umemeze uShembe hayi oShembe besibongo kodwa uShembe owumoya oyingcwele oyisithunywa sikaNkuluNkulu lapha ofana noYeshua angazi noma kukhona okunye ufuna ukucaca bengifisa ukuthi sithi ukugwinya amathe nje izitolo masibuya bengifisa ukubuza ukuthi uJesu
kusukela ebandleni lasebuhleni lawa ukhona nesikhathi zasendulo njengoba dubeka kungakafika ezamanje bese kuza kwezamanje bese kuza kuleli lakhe ibandla lithi ngubani uJesu kodwa masibuyela itolo. Amen. Usugambu zangikhathele ukugula ugambu ukhona kunomdonsiswano obuye ube khona uma ubuka umholi mhlambe nomqaliso webandla wenkolo yeNazaretha ebuka uJesu njengenkosi abanye babuye bathi cha abahlanganisela utho noJesu ngiyakhumbula enye insizwa yake yasifundela esitimeleni yafunda udaba lokuthi abantwana bakwaIsrael bathi mabezongena ezweni lesethembiso kwathiwa bangathathi inkolo abayifice khona bayothunyelelwa owabo umholi yasisho ukuthi njengoba nibhizi noJesu nje ngifuna ukubheka ukuthi ke ngoku-understanda kwakho ngoba ngiyakwazi nolwazi olujulile ngenkolo nje yakwashembe yobuNazaretha uyibheka ngasekuqaleni mhlambe ngazi ikhathi zama-70s bese usondela uzoyibheka ngesikhathi samanje bese ubheka ke lakhe ibandla ukuthi nimi kuphi ngoJesu nithi uyini ebandleni. Angithi lakhi okokuqala lento ekhulunywa ngamaNazaretha ayilona iqiniso. Uma uzoyithatha ngokuthi sifunda iBhayibheli uJesu ushembe ukuqhubeka kukaJesu ngoba imfundiso zalapha ebandleni lamaNazaretha zizimfundiso zikaJesu noma ziyukuqhubeka kwemfundiso zikaJesu. So lento yokuthi uJesu unjani akahlangene naye akulona iqiniso lelo. uJesu thina uJesu umholi wethu. Kodwa sekufike ingilosi ingifundise ezinye izinto ngike ngakhuluma komunye umsakazo ukuthi abantu uma ufunda iNew Testament uma ufuna nje iBhayibheli akucaci ukuthi okuseqinisweni eBhayibhelini kunezinkolo ezimbili. Kunenkolo yamaJuda okwayinkolo kaYeshua bese kuba nenkolo yamaKristu okwakuyinkolo eyasungulwa uLokhuza uConstantine. Ngoba ngokwasemhlabeni inkolo kaJehova singathi yasungulwa uMose. Bese kuthi inkolo yobuKristu yasungulwa uConstantine and iminyaka uYeshua wahamba emhlabeni ngo40 AD. Inkolo yobuKristu yasungulwa ngo352 AD. Kodwa manje uma ufunda iNew Testament yakhiwe ngendlela yokuthi ucabange ukuthi kukhona iOld Testament neNew Testament, whereas in fact kukhona inkolo yamaJuda lese sibiza ukuthi iOld Testament bese kuba khona inkolo yamaKristu okuthiwa iNew Testament. So ingilosi without saying directly kodwa yasena ukuthi thina sisizwe samaJuda thina sisizwe samaHebheru. Now immediately kuvezwa ukuthi sisizwe samaJuda sisizwe samaHebheru isiqala ingilosi ingifundisa ilokhuza ihlabelelo ithi uShembe wayengeke kwazi ukubeka ngokusobala ngoba sasengaphansi bombuso weapartheid wayengaboshwa. Kodwa isisitshela ukuthi uyabona ukuthi uShembe wathini lapha, uyabona uShembe ukuthi wathini la. Kwenye nje indawo umhlaba 77 uthi ningafani nokhokho benu ababulala abaprofeti ababethunyelwe kubo. So you immediately uyibuza ukuthi njengamaZulu bake bafika nabaprofeti kithi, njengamaZulu sake sababulala lapha abaprofeti. Ziningi ke izinto esizikhanyiselwe ingilosi ukutshengisa ukuthi lento owayekhuluma ngayo uShembe ezequote noDeuteronomy 28
ukuthi uma singawugcina umthetho wethu uwakhe kokwenzeka ukuthi nokuthi thina ulayini wethu ulayini wenkolo kaJehova. Na uma usuthi ke manje lokho ke kwangiphoqa mase kukhona inglosi ukuthi ngilandele manje ngenze uphenyo ngokuthi ngenkolo kaJehova up to the time iqedwa amaRoma nanokuthi inkolo yamaRoma yona lesibizo kuthiwa iChristianity yasuka kanjani. Lapho bese ubona ukuthi ngoba uma ufundiswa eBhayibhelini kuba nezinto ezingacaci ukuthi in actual fact akakaze ebe khona umuntu obizwa kuthiwa uJesu. Kodwa umuntu owaba khona historically uYeshua. Ngisho iBhayibheli lamaHebheru likhuluma ngoYeshua. Liqala ukuthi umuntu ozalwa uMaria uYeshua owayemHebheru enkolweni yamaHebheru. Bese uthi manje namawusu ufunda manje ukuthi pho uJesu waqhamuka kanjani uso uthola ukuthi no uJesu ungaphansi kwenkolo yamaKristu. uJesu wavela after 352 AD sekunenkolo yamaKristu. Uma ungafunda yonke ilokhuza umlando before 352 AD alikaze libe khona igama likaJesu. So kunokufakaze okuningi uma ube uzwe ngokuthi ngo1967 kwatholakala iDead Sea Scroll. Kule Dead Sea Scroll okwakugcwele okwakunembhalo yamaHebheru kusukela before Jesu ehamba emhlabeni up to 70. Uthola ukuthi uma usuthatha lezi incwadi translate ama Dead Sea Scrolls uthole ukuthi kulama Dead Sea Scrolls akukhulunywa lutho ngoJesu kodwa kukhulunywa ngoYeshua. Akukhulunywa lutho ngoKristu kodwa kuthiwa uYeshua was a Nazarene. Nabalandeli bakhe kuthiwa baba ngamaNazarene kuze kukhulunywe ngama Gospel of the Nazarene. So manje na ke njengamanje na ngiyakholelwa uYeshua as kulayini wamaHebheru kodwa njengoba ihistory ikubeka ngokusobala ngisho ungaqala manje na wenze ufunde incwadi ezibhalwe abelungu abangamaKristu abangamaKristu bengagcini nje ngoba abaKristu bebe abafundisi bazokuchazela kahle ukuthi lento indaba kaJesu yakhiwa kanjani kodwa okuseqinisweni umuntu owayekhona emhlabeni uYeshua. And therefore manje na la sifundisa ngoYeshua hayi ngoJesu ngoba uYeshua ukulayini wenkolo kaJehova. uJesus ukulayini wenkolo yama Gentiles noma yabezizwe eyasungulwa nguConstantine. Ngenye indlela mfundisi anikholelwa noma mhlawumbe ukuhlukana kwamagama noma ukuhlukana kwabantu kodwa ngibona sengathi uyabahlukanisa laba bobabili. Anikholelwa ukuthi khona uJesu wafa kuthiwa wafela izizwe. Okokuqala uJesu akakaze bekhona emhlabeni. Manje ungaqala phansi ufunde uJesu akakaze bekhona emhlabeni. uJesu njengoba ngichaza nawe uyazi ukuthi inkolo yobuKristu yasungulwa uConstantine ngo 352 AD. So before that lalingekho igama elithi Jesus. Okokuqala uJesu wabizwa ngegama lesiGreki kwathiwa Isus. Kwase kubuye kushintshwa kuthiwa Isus sekuyiSlatin. Uma ungase ufunde iTestament before 1600 kwangakhuluma ngoJesus kwakhuluma ngoIsus. So uma usuthi ke manje uthatha ke manje ifundiswa zenkolo zamaKristu lapha ngikhuluma khona ngelokhu ngikhulume ngamaJuda noma ngabani ngikhuluma ngamaKristu. Yabanje uma ungasuthathe incwadi ethi come out of here my people ibhalwe ngumfundisi odokotela wamaKristu ochaza kahle ukuthi amaKristu akaphume kulento yokukhohliswa amaRoma ebakhonzise izithombe.
Ibona bachaza ukuthi ayika uYeshua uJesus akakaze bekhona kodwa umuntu owabakhona uYeshua and uYeshua waye eyilokhuza engumHebheru and umHebheru kwakumuntu omnyama and uJesus lona umuntu omhlophe it's another thing ulokhuza ngeke ngaze achaza kwenye indawo ukuthi uPastor wazwa kuchaza wathi amalokhuza amaRoma ayiwazonda amaJuda ezonda noNkulunkulu wawo okwi-Old Testament and kwafanele ukuthi babazonde ngoba ngo-70 AD amaRoma asasela amaJuda abulala nethempeli enza yonke into ungafike uhlasela abantu ubulala ithempeli ubaqede bathi finish bese uthatha uNkulunkulu wabo uthi ngowakho lithi uthi uPastor ke ngoba babengamthandi bewazonda amaJuda bezonda noNkulunkulu wabo okwi-Old Testament kodwa befuna umsindisi basebezakhela owabo umsindisi wesizwe sabo waze wabhala ngesimisi wathi Hellenized Savior yini edala ukuthi ibandla lamaNazaretha lithi uJesu inkosi yini edala ukuthi enye ingxenye yebandla lamaNazaretha lithi uJesu inkosi no njengamanje na into kufanele uyiunderstand mabethu uJesu inkosi basho ngoba phela ihlabelelo zisho njalo which is correct kodwa engizama ukuchaza ukuthi abanye babethi why ubaba mkhulu wasebenzisa amaJesus ngithi mina ubaba mkhulu waboshwa ikhathe eziningi ngoba abelungu babethi is a political movement kodwa esike ephume ejele ngoba enkantolo kwakufike kuthiwe yipi into eseBhayibhelini uShembe oyiphikisile uyabo manje nake wayengeke uShembe lokhuze ekhulume ngoYeshua iBhayibheli likhuluma ngoJesu okwesibili uShembe wayenza into njoba sekusho uNkulunkulu njoba nje amaNazaretha ekuqaleni ayesonta ngesonto ubaba ilanga uze esho ukuthi wathi mawubaba mkhulu emtshela ukuthi sebezosonta ngeSabatha wathi ubaba ilanga ukwenzelani lokho wathi ubaba mkhulu ngitholile ukuthi usuku lukaNkulunkulu usuku lweSabatha nenziwa yini nini ukuthi nifundile ningayiboni lento esobala mina ngiyibonayo kodwa ilokhuza amaNazaretha asonta ngesonto ngo-2000 ngo-1923 yonke leminyaka ayesonta ngeSabatha asonta ngeSabatha ngo-1923 yonke leminyaka ayesonta ngesonto so and uNkulunkulu uyaye eyiveze izinto ngesikhathi sazo yabo bengifuna ukuthi thabe khulu into kufanele icace ukuthi izinto ezishiwo uShembe other than the name siyakholelwa kuzona kodwa sikholelwa on the line of Jehova ngoba uthena uShembe gcinani umthetho kaJehova njengoba wawuletha kithi ngenceku yakhe uMose so manje na ke in truth ilokhuza uShembe ilokhuza ngokwesisekelo ibandla lamaNazaretha walifaka ngaphansi kweJudaism noma kwenkolo kaMose ngoba ukuthi iJudaism into nje ecanjwe manje isikhathi sethu siyaphoxa ngifuna ukuthi sibheke la kodwa ngoba siyabuya ngesonto elizayo ngoba abalaleli ngiyathemba ukuthi bazofisa ukubuza into ezithile ngicela ukubheka ukuthi ingelosi isekhona nokuthi ngasena iqamba igama no asiqamba ngegama iyona oyathi mayifika yathi igama lami nginguhlaleleni ngingumfowabo ngingudadewabo kaMthembeni okay ayizange yathanjwa ithi yona azintroduce kanjalo isekhona manje isafika zonke kuze kube namhlanje na iyona eholi ibandla ayikho into engahamba ngoyikhuluma noma emsakazweni noma aphi ngazange ngayifundiswa yiyo ufika kuphi she is our teacher in everything isifika kuphi manje la ohlala khona emzini wakho vele lokho kwathi ifika lapha engisuke sikhona nje iyayifika khona
Kodwa ifika ibandla liyayazi noma yaziwa umfundisi. No, ayikwazi inglosi ayikwazi ukuvela kubantu bonke, ivela kulowo muntu esukeze kuye, ivela kimi nakumkhokheli manqumalo sobabili kuphela. Ihlabelelo enisebenzisayo zikhona ezilethwa ingelosi? Yes. Angigcine ngalombuzo mfundisi ukuthi ngesikhathi usengumvangeli ebandleni lacishe lasebuhleni kwakungenzeki inishumayele ngoJesu nakhona. Njengoba ngisho ngithi mina I was for Jesus ever. Noma kwakunamabantu abakhulume ngangiya against lezi intshumayelo zasestimeleni even ngisesebuhleni. Yabo. La okhona njengamanje ngibe in favor yeintshumayelo zasestimeleni. Ngoba zayitshengisa ukungayazi inkolo. Yeah. Yes. La ukhona njengamanje niyakhuluma ngensindiso. Ayikho into kwi-Old Testament eyinsindiso ubungcwele esikhuluma ngabo. Kodwa ke ikhona siyakhuluma ngensindiso not like abasindisiwe ngoba uShembe likhona iculo ethi sisindisiwe thina maNazaretha sonke sohlabela sisindisiwe. Kodwa uma uShembe ekhuluma ngokusindiswa usho ukuthi singcwele ngoba uze ekhulume ngentaba yaseSinayi. And uma ufunda iOld Testament ayinalo igama lokusindiswa kodwa ikhuluma ngegama lobungcwele. Isona lesizathu esidala ukuthi uma umuntu elalela intshumayelo kusukela ebandleni la khona kumaNazaretha ezakini kube sengathi nixila kakhulu ekuxoxeni sakulanda umlando phecelezi history kunokuthi niphendule abantu nishumayeza abantu ukuthi abaphenduke ezonweni. Awukwazi ukuthi uvele uphendule umuntu engazi ukuthi ukholwa yini. History is very important. Njengoba ngisho ngithi bengazi lutho ngendaba yomehluko phakathi kwaYeshua noJesu. Kodwa into engiphoqile ukuthi ngenze ucwaningo ngoba lokho kwakusho ingilosi ngangeke ngikwazi ukuthi ngishumayele ngakho ngoba kwamina ngangazi understand. Understand ngoba sengenza ucwaningo. Yebo. Hayi kulungile mfundisi asiyibambe la namhlanje sizobuya ngesonto elizayo lapho engithemba ukuthi sophinde sibe nethuba ke lokuthi sithethele kahle nabalaleli. Amen. Ngiyabonga inkosi kubusise baba. Kubusise nawe mfundisi inkosi. Isikhathi manje imzuzu 2 ngaphambi kokushaya